Please, udaba lakho ngizwile. Ngizokuthandaza isikhululeko. I will pray for you. Abantu abalwa nawe. Njema ukhuluma nami ngezwe Mkhomazi. Mkhomazi kuphi? Ukuphi eMkhomazi? Siyaprofeta bongo, siyaprofeta. Sangidlulile gogo seke ngapha manje. Ukuphi eMkhomazi? Ngapha koMbumbulu la esasuka ngakhona. Ukuphi? Ngapha koMbumbulu eSouth Coast. Uhlanganiswa noMkhomazi. Uzalo la sale emuva. eMkhomazi ikhona inkabi ezaseMkhomazi. Awuphinde ba? Inkabi ezaseMkhomazi. Can somebody give Oh Jesus. The minute ukhuluma uNkulunkulu ezela wathi Mkhomazi. Yeah. Ngibona umuntu shali athi asuwe. Kubanje umhlangano kuyadliwa, kunenyama kunogqoko kubanje umhlangano. Kunobhuti odriver amatekisi eDurban Station. Lo mfowethu odriver amatekisi eDurban Station wazana inkabi ezifuna wena. I don't know whether noma usikhumbuzo ubani Sikhumkani. Ubani? Sikhumkani. Can somebody tell us my father prophesy when I said dulo. Sana mata masuta makanusa. Go deeper, my father. You know, that's a mistake. Ngokuthi ngenkathi befuna wena, hayi wena. Kufunwe nomunye umuntu futhi. Amateksini. So bebefuna ukushaya wena, beshaye lo muntu. Into engizoyenza njengama ngizobenza abafosele lo muntu. Ngoba uhlomile naye. Babethi bayamshaya, kushaye bona. Angithi uyibackup mina. Babona ukuthi mebeshaya mina uzoza nini. Ubani oyibackup? Iboss yami umphathi. Can somebody clap hands for Jesus? Ay. You see? Hey. Akantshela inkabi ukuthi akudlalelwa lapha. Jesus. You touch every person oke wathintana nami by mistake, you die by corrections. Yes, Dada. Ngifuna ukwenza ibhamu zabo sibheke kubo. You know, uma ngabaprofeti akudlalwa. Tell me, ukhona ugirl or involved kulento? Uma mncane osozalweni. Zamvalo ezulu. Wena sendulo. You know? Ngixaka ukuthi kudubuleka laba kukhala yena. Kunokuthi akhalele wena ukuthi ucishe walimala but ukhalela laba. Ngenxa ukuthi ngiyabona vele abekho abazosimphimpa la. Abekho noyedwa. Ngikhulume kahle nje ngikhululeke. Nje. Akekho nedwa baziyo inhlobo. Akekho noyedwa. This is prophetic. Okay. Uzobuyela le. Ungasasabi. Uzobuyela nje unamandla futhi ungasasabi. Nana, ususindile. Azusindile. 1 2. Lokho kugcina bagejile ngoba awukho. Yeah. Ususinde 2 times. Kufanele ungcwabo wami ukuba kule weekend. Yo. Ungabe nawe uThixo. Akafuni uNkulunkulu nawe. Into emenza uNkulunkulu angafuni nawe ukuthi umsulo.
awusuli uyasukelwa nje. Mana kuneyimfihlo yini zika boss ozaziyo kangakanani? Kunabafana ngithe abahlale laphana abawu2 angibazi bashonile. Ngeke phela abafana nibulale into ka 60,000 ngoba nithi mana ke ngibona iBhayibheli. Uyazi ngifuna books into eyibhuku kanje isandla sakho ngathi uyamnika uyamukela. Mhlelwane muno nabo mhlelwane muno onabo noboss wakho noma yini into yaziyo khona into yaziyo edini ngaye eyimfihlo noma yaziwa uye nawe eyimfihlo. Akukho engizothi kuyimfihlo mhlambe ukuganga kwakhe noma ukukhohlakala noma cha, ukuthi uyangithemba kakhulu kanti usengikhiphe useke wangikhipha ey'nkingeni wangilwela Ngoba ngizwa bathi laba uyazi lo iyimfihlo zakhe ingakho emvikela. Bacabanga ukuthi wena uvikelwa ngoba kunezinto ozaziyo ngathi wenzelwe ifavor ngoba kunezinto wena ozaziyo. yeah. Kanti uNkulunkulu ukulethela abantu abazokukhusela ukuze izitha zakho zingasondeli kuwe. Ngoba uNkulunkulu uyabona ukuthi iy'nqindi zakho zimfisha kuney'nqindi zezitha zakho. yeah. So amandla akho mancane kunamandla ezitha zakho. Uphethwe imali esishaye kufanele ngibulawe iningi kakhulu. Ilawo mandla ngikhuluma ngawo iy'nqindi ey'mfisha. Ayikho inkabi engabulala umuntu afe ngesibhamu umuntu oseke wathinta noma wanyathela igrisi. Jesus. I have abantu mina abane-proof kunxapha ibhamu bengadubuleki baze bagwazwe abanye ngenxa yokuthi bengadubuleki inhlamvu ingangeni. I have umuntu mina esanxapha isibhamu waze wabaleka lophethe isibhamu. So ufuna ukwenza njani? Ufuna ukubuyela? Mengizoyiqala nje phansi enyangeni ebekulandwe kona umuthi kufanele ngikalelwe 7 days ngife. Buze yona kuqala bengakafiki ukuzokulanda ukuthi kufanele ngenze njani ngalabantu. Ngathi angikwazi ukuthi thatha isinqumo ukulalela abantu. Iboss Cha, inyanga ebekulandwe kuyona umuthi ebekufanele ngibulawe ngawo. Okay, Oh, yes. 7 days. Ngathi mina angikwazi ukubabulala ngoba baba umndeni wakithi abanye. Kuyidlozi noma uNkulunkulu uzongilwela ukuthi ngivikeleka kanjani. Inyanga ibikade kulandwe kuyona umuthi. Umuthi yathi Yabuya yazotshela wena. yathi izobanikeza umuthi nje wokuphalaza. Hayi ngeke anizwa lento. Ayanizwa lento. Wathatha imali wabanika into wrong. Wathatha imali wabanika intelo ngwathi okokuqala uzosuka abulale bona imali yakhe endala bayikhokhile. Niyambona uNkulunkulu? Angikunike isibindi mina njengomprofeti. Ngithi mina kuwena impi yakho akuseyona yakho. Kodwa impi obhekene nayo songeka uNkulunkulu. Oh yes, Jesus. Remember asiqala ukulwa izimpi zakho la. Sike sazilwe ezinye zakhona around. Yeah.
Uyakhumbula? So namanje ke izulu lingenile and lingenelele. Ngifuna ukuthi kuwena phindela kubo ungasahambi kodwa ungasaphethe lutho. Suphethe anointing oil yase Grace. Usuyobafinyanisa ndawonye kanje. Omunye sefuna imali yakhe komunye. Nomunye sefuna imali yakhe komunye. Sebexabana bodwa, sebebambana bodwa. So ngizokuthandazela. Asithandaze ubani lona wale moto engathi Avance. Imoto kuloya muzi la kuhlangana khona indaba ukuthi ngishawe mhlambe zihlanu. Okay. Ubani lo weAvance, iAvance lokho kuyitoyotana lokho oku 7 seat. Yeah. iAvance. Ubani lo hamba ngayo? Baningi umndeni mkhulu. Baningi nje ingane zakhona inezimoto. Banezimoto bawumndeni bawuze. Awumazi specific lo weAvance ukuthi ubani. Ngoba uyena umuntu oyingozi. Lo ka 7 seat. Ulandelwa ngayo. Uyena umuntu okutraceayo. Mawuzogibela itekisi soyilandela. Uyena ongibalekelayo ngesizathu sokuthini mhlawumbe imoto engingayazi imoto eziningi kakhulu la. iAvance noma kodwa kumndeni odwa bathe ukuqhelelela uNkulunkulu obuya shayelele ngalapha ya engisebenzela ngakhona. iAvance emhlophe. When I zoom in. There's a Google map at the satellite. Yes. I zoom in. Njenge satellite ngithi nje kanje. Ngizoom in ko South Africa. Ko Durban ngiyazoom in. I zoom in. Take it. Ila maya. Njenge satellite. I'm watching. Mali Azia. Basomangala ukuthi nomuntu usazela. Jesus. Kanti abazi ukuthi abaziwa ndim. Kodwa abaziwa nduye. Yes. Uyu Yesu abaziyo. Yes. Baziwa uYesu. Ngoba basuka lo muntu wrong. Ewe tata. Bangenzanga nto. Ewe. Lababona izulu. Usho kahle kahle emvusela biyenze leyo wena. Ngoba kade sakugcina ngempela kuphela wavela wafika sesizoba nenkonzo ngamgcina eshilo yes hayi bafethu simshale ezandla uNkulunkulu. Oh yes, Jesus. Yes, Lord. Right khululeka bonke labantu esengibabalule ngizobabhidanisa ngibabhidanise bexabane bodwa badubulane bodwa benzane yonke into baxabane nezinkabi zabo ngoba inkabi phela phela imali ephelele imali isashort kuno half osukhona okhokhiwe kodwa imali ayikhokhiwe yonke zifuna imali yazo ngoba beyisebenza upetrol wazo. So into engizoyenza manje ngizobenza bashane bodwa khumi AK nje kunephoyisa kulezi nkabi le-NIU. Awuphinde kwenza Usanda kuqasha amaphoyiseni umfana wakho nomdala. Hey, can somebody clap hands for Jesus? Oh Jesus. I zoom in and zoom out. I'm not a fake prophet. I was born with this ability. I can see and sniff. Hula azia tali mangaya. Asiqale ngalo oyiphoyisa ngoba uyingozi. Unezibhamu eziyingozi. Futhi wazi abantu abazabantu. Ngoba
ubaqedile nabantu bamatekisi. So asiqale ngaye sithi kumkhandela ingxokunxuku. Ase simkhatha nomkhwanazi. Ase simkhatha no general. Ngizothandaza uNkulunkulu uzodila nalabo bantu bonke. Uzodila nabo. Uzodila nabo. Ngicela usondele uzoma la. Kusho ukuthi la endlini labantu abanama